Matthew 18 ngokukaMathewu weshumi nesishiyagalombili. Ngaleso sikhathi abafundi basondela kuJesu bathi, "Ngubani omkhulu embusweni wezulu na?" Wayesebiza umntwana, wammisa phakathi kwabo, wathi, "Ngiqinisile ngithi kini, uma ningaphenduki nibe njengabantwana, anisoze nangena embusweni wezulu. Ngakho-ke yilowo nalowo uyakuzithoba njengalo mntwana, nguyena omkhulu ebusweni wezulu. Nalowo uyakwamukela umntwana onje abe munye ngegama lami, uyangamukela mina, kodwa okhubekisa abe munye kulaba abancinyane abakholwa yimi, kungcono kuye ukuba itshe lokusila ligaxwe entanyeni yakhe, azikiswe ekujuleni kolwandle. Maye kulo izwe ngenxa yezikhubekiso, ngokuba izikhubekiso zimele ukufika, kepha maye kumuntu esiza ngaye isikhubekiso. Kepha uma isandla sakho sikukhubekisa kumbe unyawo lwakho kunqume ukulahle, kungcono kuwe ukuba ungene ekuphileni uyingini noma uyinyonga, kunokuba uphonswe emlilweni ophakade, unezandla zombili nezinyawo zombili, noma iso lakho likukhubekisa likhiphe ulilahle. Kungcono kuwe ukuba ungene ekuphileni uneso elinye, kunokuba uphonswe esihogweni somlilo unamehlo amabili. Bhekani ningadeleli namunye kulaba abancinyane, ngokuba ngithi kini, izingelosi zabo ezulwini zibona njalo ubuso bukaBaba osezulwini, ngokuba iNdodana yoMuntu ize ukusindisa okulahlekileyo. Nithini na uma umuntu enezimvu eziyikhulu, kuduke enye kuzo akuzishiyi ezingama-99 ezintabeni, ahambe ayofuna edukileyo na? Athi uma eyithola, ngiqinisile ngithi kini, uthokoza ngayo kakhulu kunangezingama-99 ezingadukanga. Kanjalo akusiyo intando kaYihlo osezulwini ukuba kubhubhe noyedwa kulaba abancinyane. Kepha uma umfowenu ekona, hamba umsole ninodwa naye; uma ekuzwa, woba umzuzile umfowenu. Kodwa uma engakuzwa, thatha futhi abe munye noma bebe babili kanye nawe, ukuba onke amazwi aqiniswe ngomlomo wabofokazana ababili noma abathathu. Uma enqaba ukubezwa, tshela ibandla; uma enqaba ukuzwa nalo ibandla, makabe kuwe njengowezizwe nomthelisi. Ngiqinisile ngithi kini, konke eniyakubopha emhlabeni koba kuboshiwe ezulwini, nakho konke eniyakukhulula emhlabeni koba kukhululiwe ezulwini. Futhi ngiqinisile ngithi kini, uma ababili kini emhlabeni bevumelana noma ngaluphi udaba abalucelayo, bayakulwenzelwa nguBaba osezulwini. Ngokuba labo kubuthene ababili noma abathathu egameni lami, ngikhona lapho phakathi kwabo. Khona kwasondela uPetru wathi kuye, "Nkosi, umfowenu uyakungona kangaki ngimthethelela na? Kuze kube kasikhombisa na?" UJesu wathi kuye, "Angisho kuwe ukuthi kuze kube kasikhombisa, kodwa kuze kube ka-70 aphindwe kasikhombisa. Ngalokho umbuso wezulu ufaniswa nomuntu oyinkosi obethanda ukubalisana nezinceku zakhe. Kwathi eseqala ukubala, kwalethwa kuye enye inecala lamatalenta ayizi10,000, kepha ingenalutho lokukhokha. Inkosi yayala ukuba kuthengiswe ngayo, nangomkayo, nangabantabayo, nangakho konke enakho kukhokhwe. Ngalokho inceku yawa phansi yakhuleka kuyo yathi, Ake ungibekezelele, ngizakukhokhela konke." Inkosi yalalela inceku, inesibhe yayikhulula, yayithethelela icala. Kepha kwathi isiphuma leyo nceku,
yafumana enye yezinceku ezikanye nayo enecala kuyo. Lawo Daderiya abayikhulu yayihamba yayiklinya yathi khokha icala lakho. Khona inceku ekanye nayo yawa phansi yayincenga yathi, ake ungibekezelele ngizakukhokhela, kepha ayivumanga kodwa yahamba yayifaka entolongweni ize ilikhokhe lelo cala. Izinceku ezikanye nayo zathi ukubona okwenzekile zadabuka kakhulu, zaya zabika enkosini yayo konke okwenzekileyo. Khona inkosi yayo yabiza yathi kuyo, nceku embi, lonke lelo cala ngikuthethelele lona ngokuba wangincenga. Ungayihawukelanga yini inceku ekanye nawe, njengokuba nami ngikuhawukele na? Inkosi yayo yathukthela yayinikelela kubaphathi betilongo ize ikhokhe lonke icala layo. Kunjalo naye uBaba osezulwini uyakwenza kini uma ningathetheleli ngenhliziyo zenu kube yilowo nalowo umfowenu.